We thank you, Heavenly Father. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' name, amen and amen. Ngithathele lithuba bathandekayo nginibingelele nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nginibingelele ngokukhulu ukuzithoba in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ngisasindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngikhonza yena yedwa, akukho kunye la ngabalekela khona ngingaya khona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela nonke wherever you are, kuwo wonke ama-9 provinces egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, phakathi eSouth Africa, outside eSouth Africa. Ngiyanibingelela nonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bathandekayo. Thank you for joining in egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Akhona amahlelo e-TV kodwa nikhethile bathandekayo ukuzosijoyina. Siyabonga uNkulunkulu anenze kahle anibusise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuko konke bathandekayo nakhetha ukuzosijoyina. Siyabonga uNkulunkulu anenze kahle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizoyezwini lethu bathandekayo. We have a speaker namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So amukela usesi wethu uSister Tumelo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Sanibonani Manyambose. Introduce ispeaker sethu sanamhlanje uSister Tumelo wakamthethwa uManyambose egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sawona ngokuyazi. Amen. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ababukeli bonke. Hallelujah. Niyongicolela ke bangcwele yangishaya ngikwazanga ukuya live. Ngizosebenzisa i-audio egameni lika Jesu. Hallelujah. Glory to God. Ngaphandle nje kokuqitha isikhathi siyovula amabhayibheli wethu encwadini kwabaseGalatiya. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Ngaphambi kokuba sifunde nje sikhuleke bakafishane. Hallelujah. Hallelujah. Sivala amehlo thina sonke siyakhuleka egameni lika Jesu. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungile, nasentambama asimbonanga njengawe. Siphakamisa udumo uNkulunkulu wethu, siphakamisa ibongo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ebusuku uNkulunkulu wethu nalizwi lakho eliyophefumulwa nguqobo malusi wethu omuhle. Siyakhuleka ke Baba ukuthi lisazoyehla entambama siyakhe ngalo, siphilise ngalo uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ukuphuma kwalo Nkosi makungabi yize, kepha malithi seliphumile bese lenza umsebenzi empilweni zethu, lenza umehluko egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nazi inhliziyo zethu entambama uNkulunkulu wethu onamandla, zibumbe malusi wethu omuhle ngegama nangegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Njengoba ngishile bangqwale sivula amabhayibheli wethu encwadini yabaseGalatiya. Siyofunda nje uchapter 3. Sifunda uverse 2. Hallelujah. Ngizoyifunda ngesiZulu, ifundeka ngalendlela. Yilokhu kuphela engithanda ukukwazi kinina, ukuthi namngeliswa umoya ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na. Niwulekile kangaka na, niqalile kumoya naseniyakuqina enyameni na. Nahlupheka kangaka ngeze na, uma kambe kungeze. Ngakho yena oninikayo umoya noveza imisebenzi yamandla phakathi kwenu, ukwenza ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na. Hallelujah. Isihloko sami sifana naso lesi sikuverse 3 sithi umoya uwamkeliswa ngokukholwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma silifunde encwadini kaJohn
lithi isikhathi siyeza, isikhathi sesifikile lapho abakhuleka kuye bayokhuleka ngomoya nangeqiniso. Haleluya. Siphila ey'nsukwini la kudingeka ukuthi khona siyokhuleka kuNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Haleluya. Lithi iBhayibheli isikhathi sesifikile la abakhuleka kuye bayokhuleka ngomoya nangeqiniso. Incwadi yabaseGalathiya ithi uthi umpostoli Paul yilokho engifuna ukukubuza, nawamukeliswa umoya ngemisebenzi noma ngokukholwa na? Kunomehluko phakathi komuntu owamukelisa umoya oyingcwele ngoba ekholwa nomuntu owamukelisa umoya oyingcwele ngenxa yemisebenzi. Kunomehluko phakathi komuntu okhonza uNkulunkulu amkholwa nomuntu omkhonza ngenxa yomthetho. Haleluya. Uma singafunda lapha ku chapter 2 ku verse 16 lithi iBhayibheli, kepha lokusazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho kuphela, ngokukholwa nguKristu Jesu. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu kungengemisebenzi yomthetho, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akuyi kulungisiswa nyama. Haleluya. Imisebenzi esiyenzayo bazalwane, today ngifuna ukukhuluma namakholwa, ngifuna ukukhuluma nalohlanga olukhethiwe, ngifuna ukukhuluma nesizwe sikaNkulunkulu. Yebo, siyabona namhlanje ezweni kuyonakala, siyabona abantu bayaduka basamaza uNkulunkulu, kepha namhlanje ifocus yami ikithi sikuNkulunkulu esimaziyo. Lithi iBhayibheli asinakulungisiswa ngemisebenzi, kepha ngokholwa kwethu siyakwazi ukuthi silungisiswe, which means bangcwele namhlanje singaba yilabo abakholwayo, singaba nama-gift ethu, singaya enkonzweni each and every day, but if we don't believe in the Trinity of heaven, asikalungisiswa. Ukukholwa kwethu kuyizwe. Sibe nenkinga namhlanje ukuthi as Christian, yebo siyasonta, singabazalwane, we have the title ethi thina singabazalwane. Inkinga isekutheni sithe sesibazalwane salekha ukukholwa. Ukukholwa kwethu kwaba kuncane ngoba lithi iBhayibheli umuntu ake ngalungisiswa ngemisebenzi. We can go to church each and every day, ama-gift wethu asebenze, sihlabelele, siqule, senze konke, but if we don't believe in the Holy Spirit, ukukholwa kwethu kuyizwe. Namhlanje bandleni likaJehova into engilethile ukuthi without the Holy Spirit we cannot move. Without the Holy Spirit we cannot do anything. Namhlanje sibuza imibuzo ukuthi what is happening in our world, kwenzakalani? Nathi sazi uNkulunkulu siphilele ovalweni sibhaqile, kanti inkinga siyasonta, inkinga singabazalwane, but sikhohliwe ukuthi silabe kose bahambe ngomoya oyingcwele bakholwe kuye. Without the Holy Spirit, namhlanje ngizokuzonitshela ukuthi we cannot move. Uthi isikhathi sesifikile laba abakhuleka kimi bayokhuleka ngomoya nangeqiniso. Ukuthi asisakhuleki ngomoya nangeqiniso sibona ngani? Sibona ngezinto ezenzakalayo ukuthi manje asisakhuleki ngalo moya ebesihamba ngawo, ngoba uma singakhuleki ngomoya izinto asisenzeki. Sibona sithi noma sikhuleka izinto zingenzeki. Kwenze njani? Yingoba sisakhuleki ngomoya. The Holy Spirit is not leading us anymore because we are far. Yebo sikhona siyakholwa, yebo sikhona emabandleni sigcwele singabazalwane. Where is the Holy Spirit?
izinto ezenzakalayo proves that umoya oyingcwele simshiye emuva, ngoba uma sihamba ngomoya oyingcwele njengoba lithi iBhayibheli isikhathi sesifikile lapha abakhuleka kuye bayokhuleka ngomoya nangeqiniso. Mase kufike leso sikhathi akuye wenzeka into ezenzakalayo, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthola abantu abakhuleka kuye ngomoya, kuthi lapho sekufika imimoya yama-accident uNkulunkulu athola abantu abathi beza kuye beze ngomoya nangeqiniso, akwazi ukukhuluma nomuntu individually, athumele umoya oyingcwele ukuthi guide umkhuleko wakhe, umtshela amelane nespirit se-accident, akhuleke umuntu guiding, aholwa umoya oyingcwele, amelane nomoya ungenzeki. Namhlanje sithola ingane ziyabulawa ziyadlengulwa, kanti ngabe besisaholwa ilo moya oyingcwele beseseyilabazalwana abakhathalele kwenkosi, uNkulunkulu bekayothuma yedwa emfica yedwa ekhuleka ngomoya nangeqiniso, abesathi melana nomoya wokubulala ezweni, eholwa umoya oyingcwele, aliziphimbo likamoya oyingcwele, akwazi ukumelana nomoya, amesikhaleni avumele umoya oyingcwele amhola, amtshele ukuthi stand against this spirit, asicommand amelane naso, kungenzeki. It is a pity namhlanje sithi sivuka ekuseni umuntu eyisole ebusuku uNkulunkulu emtshelile ukuthi khulekela iMiddelburg, ngibona igazi nali lizoqitheka. Umuntu evuka ekuseni athi if only ngabe ngilalelile lela phimbo, kepha sekuyize ngoba abantu sebalahlekele izimpilo. We are dying. Kwenzeka izinto ezibhlungu ezweni lethu. It is because of we are moving, but sishiya umoya oyingcwele emuva. Uthi ngiyamuka ngiyakubaba, ngiyonishiya nomduduzo ngumoya oyingcwele. Uyawenzani lo moya oyingcwele? Yilo moya oyosihola, yilo moya oyosihambisa, yilo moya oyokwazi ukuthi sikwazi ukusebenzela uBaba, silalela lo moya. Umuntu angengalungisiswa ngemisebenzi. Ititle yethu yokuthi sisindisiwe ayinakusilungisa. Ititle yethu yokuthi singabazalwane sigqoka izambatho ezihle, we are always going to church each and every day, akunakusingenisa ezulwini, kepha ukukholwa nokulalela umoya oyingcwele ikona okwesiyenza ukuthi siqhube le ndlela. Each and every day I always say, ngiyayithanda incwadi ethi sakhethwa sabizwa, sisizwe esikhethiweyo thina. Uma uqhubeka nale ncwadi ayithi sikhethiwe kwaphelela lapho, iyaqhubeka ukuthi sazuza ukuba sizozuza abanye sibalethe. Sibona njani ukuthi isikhathi sifikile lapha abakhuleka kuye bayokhuleka ngomoya nangeqiniso, ukuthi abasekho siyabona namhlanje asisakwazi lokuthola abazalwana bayohlanganyela beholwe umoya oyingcwele, behloma itende, bebiza abantu bebabizele kuKristu. Namhlanje sisathola bomama abayohamba etradeni bamemezela uKristu bekhuleka beholwa umoya oyingcwele. Namhlanje siswela abantu abasha abayophatha amaBhayibheli wabo with dignity, bangena imigwaqo bathi nawe ungayithatha iyaphila, nawe ungahamba naye. Because umoya oyingcwele, umoya oyingcwele washonaphi? Washohlabelelayo wathi imimoya ngemimoya, wayapha umoya oyingcwele. Sibhubha isizwe, umoya oyingcwele usela abantu angabahola angahlala kibo, dwell in them, aphile enze intando, abathume bephilela uKristu. Wait the Holy Spirit. Alibhubhizwe ngoba usathana namandla size simnika ititle sithi uyabaqeda abantu, but libhubha ngoba as Christian sishiya umoya oyingcwele emuva, saqhubeka thina sahamba, saqhubeka thina senza ngezizindlo zenhliziyo zethu, sakhohlwe kumele sambe naye. It's the Holy Spirit.
Ithi uma ukhuluma lencwadi ithi kuyakhonakala ukuthi saqala enyameni sasaqala emoyeni siyogqina enyameni na, ngoba bangcwele if we can look siqale ngokomoya. Sithe uma sisindiswa samukela uJesu sasikholwa ukuthi immediately ngithatha insindiso uNkulunkulu uyongilawula uyongihola. Uqala ngokomoya, you believe ukuthi umoya ngiyohamba nawo uye enkonzweni uqala ukusindisa. You were being led by the Holy Spirit. Ufika ukhuleka ubone ukuthi I have a certain gift. You were being led by the Holy Spirit, but as time goes sahamba sayigqoka insindiso salandela izinto zenhliziyo zethu athi noma sekakhuluma umoya oyingcwele singenakukhola sesiyangabaza, forgetting ukuthi when we started the journey the Holy Spirit was leading us. Kwenze njani sishabalala isizwe sikaNkulunkulu? Lithi iBhayibheli ukukhathalela okwenyama kungukufa. Ukunaka okwenyama kungukufa. Yabangcwele ingathi kungavuka lela vangeli esilaziyo, ivangeli elizosho ukuthi yingabe mhla uNkulunkulu decide ukukukhumbula namhlanje as usindisiwe usese-comfortable enyameni, usazwela inyama ubuhlungu, forgetting your soul, ingabe kuyowenzakalani? Ingathi kungavuka lela vangeli eliyohamba libuza abantu, bafika abantu bebuza ukuthi namhlanje uNkulunkulu makangadecide ukubulala inyama ingabe umoya uyoyaphi. Siyayibona inyama yethu siyayinakekela, asifuni ihlukumezeke. Ngisho noma ingathola ukugula okuncane sithatha imali yokugcina siye kubodokotela. Makungathiwa manje umuntu akasekho emhlabeni sithatha imali senze ama-catering senze yonke into siyibeke inyama with dignity, ihambe inyama siyenzele konke kepha umoya. Yaye ngizwa abafundisi mase bahambisa umuntu endaweni yokugcina bathi inhlabathini, which means uma umphefumulo uhlukana nenyama, inyama iyasala emhlabeni, isala enhlabathini because it belong emhlabathini. That's why ilangazelela izinto zasemhlabeni ngoba eyasemhlabeni. Kepha umoya kunala kumele uye khona, so unakekelile inyama yakho, so ulandelelile izindlo zenyama emhlabeni. Ilanga lokugcina malifika, what happens to your spirit? So phana umoya wethu. Yebo inyama yethu siyayinakekela, umoya wethu suphani. Siwulungiselela kanjani ukuthi makufike lezo nsuku ingabe uyoshonaphi? What are we doing? Yebo ngiyabona siphila emthethweni, sibambile irule yokuthi every Sunday we have to go to church, we have to pray, size sibeke nezikhathi, ngizokhuleka ngo-10, ngizokhuleka ngesikhathi esithile. Each and every time i-alarm iyangivusa because it's a rule yokuthi I have to pray. But when you do it, do you allow the Holy Spirit to lead you? As you are praying, so ibekile leyo alarm ngaleso sikhathi esithile, do you allow the Holy Spirit to lead your prayer? Do you allow the Holy Spirit to take over? Sesibuthane singaphakathi emabandleni kungusonto sikhola, do we allow the Holy Spirit to lead us? Ingabe siyamvumela umoya oyingcwele athathe indawo yakhe? The world is dying. Baswela ulwazi. Asiligodlanga kepha sivumela umnikazi wolwazi asihole ukuze silikhiphe. Do we allow the Holy Spirit to lead us? Yebo kungenzeka uyashumayela, kungenzeka ungumhlabeleli, mawuhlabelele you are gifted, kungenzeka umuntu othize, you are a motivational speaker, but do you allow the Holy Spirit to lead you?
Uthi maso uwenza lo msebenzi igift seyifunctiona, do you allow the Holy Spirit to take over? Uyawuvumela umoya oyingcwele ukuba ukubuse. Inkinga siba nayo sonke bangcwele nami uNkulunkulu uthe uma ikhuluma lento iyangishaya because iqala kimi. I am one of those people namhlanje abahleli phasi ngathi kodwa Nkosi ngikujabhisile angenzanga kahle phambi kwakho ngoba sithi noma singaphakathi ebandleni umoya oyingcwele abe athi ufuna ukufunctiona, umoya oyingcwele abathi ufuna ukwenza intando yakhe simgodle. Sikhathalela inyama yethu. Sinaka abantu basemhlabeni ukuthi bazothini. Umoya oyingcwele afuna ukusebenza athi kunabantu engifuna ukubazuza right now, kunabantu with you engifuna ukubasindisa ubugodlo okungaphakathi. Sinabantu namhlanje if they can listen to the Holy Spirit, if ever bangavuma ukuthi ubahole, they can praise him esihlangabezane nazo zichinje. We can defeat what is happening if as Christian we can stand up simvumela uNkulunkulu sithi sihola usebenzisa. Asidinga abazalwane, asidinga abantu abagqoke insindiso, but we need prisoners of faith. Sidinga abantu abayoba yiboshwe enkolweni, abayoba nenkani, abayothi isimo noma sebabona ukuthi simelana nabo babe nenkani, abayothi sebabona ukuthi okay akusekho matende alanda abantu, akusekho bafundisa abasahambisana lavangeli, abayongena itradi baqine bathi ukhona uNkulunkulu, bathi uyaphila namhlanje, bathi nawe ungamthatha umenzo wakho. Hey Jehovah. Isele nathi esikholwayo kubhlungu ngoba basezweni angeke baze bayi-understand abayazi. Inkinga ithethina sithe sesiyazi, sesibonile, sesazi nemsebenzi, sesikholiwe simbonile, sabe sesibuyele enyameni. Sabese siyangabaza, sabese siyasuka in our position, forgetting ukuthi ngenkathi sizuza, ngenkathi sesitumela obuya ekholweni, ngenkathi sesitumela sindisa, there was a motive behind. Bekangangibizi kuphela, but ngenkathi angibiza bekathembile ukuthi sengilande wena, wena uyolanda 1,000 more people beze kimi. Bengangibiza ukuthi ngizohamba ngomthetho each and every day ngesontweni ngibone kwanele, but uthe makangilanda athi you belong in this nation, ubethembile ukuthi you will allow the Trinity of heaven to lead you. If it's a pity, bathi bashona baphela, zithi ziyenzeka izimo, amadimoni arula, amadimoni abulala abantu, abahlukumeza. It is because thina sihleli bathola power because we allow them to manipulate our minds. We allow uSathane to manipulate us ukungenzini intando kaNkulunkulu. Each and every time mangicabanga ukungenzi intando kaNkulunkulu, mangicabanga ukungalandeli into athi ngiyenze, ngikhumbula amazwi awatshela uSamuel ngoSaul athi ngiyayisola. Amazwi abhlungu aphimisela uNkulunkulu encwadini ka1 Samuel, utshela uSamuel uthi ngiyayisola ukuba uSaul ngambizelani abayinkosi ngokuba akalandelanga amazwi ami, akafezanga intando. Uma sibheka uSawuli wayenza into uNkulunkulu ebekamthume yona, but azange azalandela amazwi. Umbuzo namhlanje uthi ingabe sikhona singamakholwa balesikhathi, ingabe imaphi uNkulunkulu amazwi wakhipha ngathi? Ezizwe lakhe liphela, ezisi comfortable
uNkulunkulu sihleli nathi uthini ehleli esihlalweni sakho sobukhosi ngathi ingabe uJehova uphimisela mapha amazwi ababona abantwana bakhe each and every day baphela abona amadimoni arula sikhona asinikile iphiwo sikhona asithumela umoya engcwele ukuba sihole sihlele lovalweni sivumela isitha to manipulate us ngabe uthini ubaba yes we go to church each and every day siyaphibisela sisho ukuthi sisindisiwe kepha uthini ubaba ngathi ngiyayisola ukuba uSawuli ngambekelani waba inkosi God has called us for this generation bangcwele abasizuza uNkulunkulu wabe ababizele thina ukuba bazosizuza but namhlanje zisila ngiyathemba kunabantu abasha because God has called us for this generation njengoba sibona lesi sizwe salesi sikhathi sifa siphela uNkulunkulu uthini ngathi thina sibizile for this generation what is the Lord saying uthini uNkulunkulu ngathi njengoba sibizile for this generation abanye bethu sinengane uma ungahlala nayo phansi uyibuza ukuthi who is Jesus uzokuhleka kepha each and every day I go to church Jehovah each and every day I call the name Jesus what is the Lord saying about us this generation lacks knowledge. Usilahlekele sister. Is it my network or network yakho? What's going on? Glory to God. Ngathi sister Tumelo uhlushwa network. Usahlushwa network. She will be back. We are failing to obey him. Even when he tells us to pray, we are failing. Ukwenza lento ayishoyo. Ay. Na uyakhuluma egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uzobuya bathandekayo singaqedanga uhlushwa network ngathi usahlushwa network eish yangithinta lenkulumo bathandekayo ukuthi thina bona laba before basishumayeza samamkela uJesu but thina we are failing ukushumayeza abanye kanti yini lento esibizelwe yona ay bathandekayo ay akabuye where is she hlushwa network so bathandekayo insindisa siphileni bathandekayo siphileni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha izwe lethu ligcwele ubugebengu and we are failing to stand in a gap and pray for our nation. We need to pray bathandekayo, we need to stand in a gap simelane nayo yonke imimoya kaSathane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngihlala ngisho unyithi sinikiwe amandla negunya to command the situation. We are given the power and authority to command the situation. Glory to God. Sanibona. Hallelujah. Amen. Sathane unamanga bangcwele. Hallelujah. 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 Na ifoni vele icime egameni lika Jesu. Hallelujah. Kepha ngomusa kaNkulunkulu sisesekhona. Hallelujah. Kubuhlungu kangakanani bazalwane siyaqhubeka nje siyaqhubeka nalezwi bazalwane futhi okungichazayo ukuthi liqale ngami kuqala layala mina liqale lashaya mina kuqala umvangela ngangifakazela ukuthi into engiyikhuluma la into okufuna ngazuthi bekungazuthi ngishawe omunye umuntu kepha iqale yashaya mina ukuthi ngiyenzani ngizeleni
ibhlungu in a way yokuthi bazalwane, if noma sengibona abantu abahlele emgwaqweni kuthi kufika usiza uNkulunkulu athi if ever you were in your position ngaba bekho la. Ifika la ngithi uma ngithi ngiyakhuleka uNkulunkulu athi if ever kube bongivumela ukuthi ngiphile kuwe ngikhola ngaba sikho la sikhona. Isikhathi sesifikile sesikhona namanje lapha bakhuleka kuye, laba bamkhethile, laba baphakamisa izandla bathi siyakuvuma njengenkosi nomsindisi abayomphilela ngokweqiniso. Entambama mina ngiyavuma ngazi uba nongavumelana nami athi inkosi angihambanga kahle angenzanga kahle. So ungikhethile, so ungibizile, angihambanga ngokwazi izindlo zakho kepha ngihambe ngezami. Awu Jehova. Ngihambe ngokwentando yami. Ngibile namahloni ngawe. Lithi iBhayibheli oyoba namahloni ngami nami ngiyoba namahloni ngaye. Ngiyongixolela abazalwane namhlanje akufiki nokuthi ingathi ngingayihlobisa, kepha ukungavumi kethu ukuthi umoya engcwele asihole, ukungavumi kwethu ukwenza intando kuba namahloni ngaye. Eish. If ever siye savuma ukuthi enzena noma ngabe yini, abantu abaningi namhlanje ngabe basindile. Ngenzeka today kunabantu abathola inhlabathi ngesifuba abashode ngami nawe ukuthi siyobanika uKristu siyobashumayeza, but they are no more. They are no more. Ngoba sihlulekile ukuphila into esiyibizela. Uthi kuyini ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ngokuphila kwakho? Sazi kahle ukuthi kunento engaphakathi kuthina ephilayo. Sazi kahle ukuthi kunalento ngesikhathi esithile ezokhola ithi khuleka yenza okuthile, kepha siyishaya indiva asiyilaleli. Kwenze njani? Because we wanna try to fit in a world where we don't belong. Sifuna ukufita emhlabeni esingabelongi kuwo. Sifuna ukujabulisa izinto ekungamele sijabulise. Kwenze njani bangcwele? The world is dying. Lephupa liyaphela ilizwe likaNkulunkulu. Generation yanamhlanje iyabulalana kabuhlungu. Bayahlukunyezwa benziwa izinto ezingaqondakali. When singena kuma social media ethu each and every time kukhona ingane ezibulewe, abantwana today bakwazi ukubulala abazali babo in a painful way. If you could sit down and ask yourself ukuthi imuphi umntwana onormal kungekho moya omphozisile who could do that akekho. What is happening iyodwa into edingayo umkhuleko weqiniso. Izinto ezenzeka kulamalanga ayidinga into eyiningi, idinga abantu abayokholwa. Izinto ezenzeka kulamalanga zidinga abantu abane-faith. Zidinga abantu who are going to command situation, basitshela isimo, bathi uNkulunkulu usinika igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Uma silibiza siyonqoba, wena simo usenamandla, bakholwa. Ingabe sithule sikuphi? Where are we? Ngoba ezweni lonke left and right people are being killed. Kwenzeka izinto abantu bayagojwa, bekatshwe ngamazembe bephila. Where are we as Christians? Ngoba uma ngibheka lezimo esibhekene nazo sidinga amakholwa. Zidinga abantwana bakaNkulunkulu, zidinga laba abasindisiwe, zidinga laba abayohloma izikhali zikamoya. Athi uNkulunkulu hlomani zonke izikhali zikamoya ukuze nikwazi ukumelana namaqhinga esitha.
Bazalwana singayenza imistake, usathana kanawo amandla okubulala. Kepha usathane unamaqhinga awasebenzisa ebantwini bagcine benza izinto ezibaholela ekufeni. Akanamandla okubulala. Sisensukwini la kumele sihlome zonke ikhali zikamoya ukuze sikwazi ukumelana namaqhinga esitha. Kepha sikwenzayo sihlalela ovalweni nathi siyasaba, nathi asisa-understandi. Umzolana azaphimisela amazwi athi hey naba ngisazi ngathi ngingahlala phasi. Hayi ngizongipresse mina. Ngabe kwenze njani bantwana? Siphile ensukwini lana singasanabo abazalwana abangamadelankane ekukholweni, abayoma baqine, abayongena imigwaqo yonke behamba babiza igama likaJesu. Bavuka abantu abasha behamba bamemeza igama likaJesu, befafaza igazi likaJesu, bememeza ukuphila ezweni. Laphupa liyaphela ilizwe likaNkulunkulu. Sembathisiwe amandla thina. Senikiwe igunya thina. Uthi uNkulunkulu encwadini kaIsaya wenza imilomo yethu ibe bukhali njengenkemba. Ukuphimisela kwethu kube namandla. Ingabe sithuleleni sekenza imilomo yethu ibe bukhali njengenkemba. Jehova. Akukho kungenzeki namhlanje. Bapha abazalwane, apha amakholwa ayobusa umoya oyingcwele. Kubhlungu nalaba umoya oyingcwele bathe sekababusile bamazi basukile sebayofuna omoya basemhlabeni. Kusuke nalaba bake baholwa umoya oyingcwele bathe ukubona ukuthi umoya oyingcwele ingazuthi bamshiyile bayofuna wasemhlabeni umoya. Ngoba lithi iBhayibheli bazalwana uNkulunkulu wathuma emunga kuSawuli wamshiya nomoya ongcolile. If ever ungaholwa umoya oyingcwele, it's a spirit that is leading you. Umungahambi ngomoya oyingcwele ukhona umoya ozohamba nawe. We need the Holy Spirit. Without the Holy Spirit we cannot move. We cannot move without the Holy Spirit. We cannot do anything. Yes. Akuvuke kuphakama amakholwa ayothi sekwanele. Amakholwa ayovuka abe nemisebenzi, amakholwa ayovuka ashumayela ivangeli, amakholwa mangabe kumele ukuthi ehlala ubusuku bonke ehlela akhuleka, amakholwa ayohamba eshumayela. Akuvuka ama-young pastors ayoholwa umoya oyingcwele, abuthane, agcwala istrada, hloma imvuselelo, akhumbuza abantu ukuthi useseyinkosi, usaphilisa. Jehova. Akuvuka bomama abayongena emakliniki bathi useseyinkosi, uyaphilisa. Akuvuka abantu abasha bayoya ey'kolweni bafike befakazele abantwana besikolo bathi ngamthatha ngisafunda isikolo nanamhlanje ngisahlele. Ngamthatha ngingaqondi nanamhlanje ngisahlele. Bayomthola kanjani singakayi kube sasiveza ukuthi we are still here, we are alive, sikhona sisamkhonza. Sisafunda thina i-assembly sasifika early, masifika kuthiwa ukhona umfundisi usiphathele izwi uzoshumayeza. Iqala ingena lento noma besingakayi-understandi, but athamile lapha ashumayela uzwe ukuthi kunento evukayo ngaphakathi, uzwe ukuthi lento akhuluma ngayo uyayi-understand. Namhlanje bayagwazana, bayabulalana.
kuswela noyedwa okhethiwa ozoya yokhuza umoya noma ngabe bekangasayanga ukuyofika ashumayela afika khuza umoya. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Sikhona sibiziwe, simkhethiwe, savuma ngemlomo yethu, sathi siyokuphilela. Size sihlabelele sithi uyaphila kimi, angaphila nakuwe. Uma ephila kithi uzophila ngemisebenzi, abonakale ngemisebenzi. Hey Jehova. Ukuphimisela kwethu angeke kufane nokwezwe ngoba uyesuka ephila kithi. Umkhuleko wami ukuthi inkosi ngiqondise ngiphile intando yakho. Ngihola ususu uvale enhlizweni, ususu kwesaba. Siziqiniso ngiliphile yize kungekho mnandi. Namhlanje ngathi kungavuka abantu abathi asivuma isizwe sakho siphele, sikhona thina sisaphila. Asivumi ukubona each and every day bebulalana abantu, sikhona sikhethile. Akuvuka amakhono ayogibela intaba, afike ekhale phezu kwedala, bekhale kuNkulunkulu, bengayikhaleli bona ngoba beswele, kepha bekhala ukuthi inkosi sisindise. Lithi iBhayibheli each and every time abantwana baka-Israyeli mabona uMose bekahamba ya kuNkulunkulu, afika akhala akhuleke, abese bayasinda, uNkulunkulu uyavela. Yebo bebanamabala, bebangahambi kahle, but immediately aya kuNkulunkulu yobanxusela, uNkulunkulu bekabavelele. Basenokusinda abantwana bakaNkulunkulu uma kungavuka abantu abayobanxusela, babakhalele bathi inkosi bangebakho nabo, thethelela. Eish. Inkinga sesaba abazalwana aba-self-centered, uma kusindise thina sibona ngathi kwanele. Kanti inkinga insindiso yethu ifuna ngabe ibe nomsebenzi. Sidinga umoya oyingcwele. Without the Holy Spirit we cannot move. Yebo singaba nazo iphiwo, but without the Holy Spirit, without the anointing, we cannot move. Without the Holy Spirit, without the anointing, yala mayata libaba saya, itaria baba sita libasa yata labosa. We cannot move. We cannot do anything. Ozenzela ama-devil worshipper, uyobusa umkhathi utake over, sikhona siphilela ovalweni. Athi umfundisi umeshumayela, athi inkinga sikhohle ubufakazi. Sikhohliwe ukuthi ngeke ngahamba naye before wavela, kepha namhlanje sesiyaqala siyadengezela, siyasuka siphilela ovalweni. Sikhohliwe ukuthi esihamba naye yilo osivezile, saqala ukusindisa kungekho lula, zivuka izimo usathane elwa, kepha wavela. Isikhathi sesifikile, sesikhona namanje. Yebo. Lapha abakhuleka kuye bayokhuleka ngomoya nangeqiniso, ngomoya nangeqiniso. Akuvuka ukukhuleka ngomoya nangeqiniso emabandleni ezweni. Akuvuka intshisakalelo yokukhuleka ngomoya nangeqiniso emhlabeni wonke. Ezweni likaNkulunkulu akuvuke intshisakalelo yokukhuleka ngomoya nangeqiniso, intshisakalelo yokuzidela, udela inyama, uzidele wena neposition yakho, uzidela ukuthi ungubani, uhlalaphi, kwenzakalani, kepha kuvuka into engaphakathi ikhole. Akuvuke lento engaphakathi, lo mntwana ongaphakathi. Akuvuke lo mntwana ongaphakathi, uthi uphimisele ngamandla. Labasa.
Kwenzenjani? Eish. Akuvuka intshisakalelo. Akuvuka abantu abayohamba behambisa izwi ubusuku nemini. Bekhuleka bengaphezi. Bememeza bathi baba wethu sithethele. Ziveze baba wethu. Hey, kwenzenjani? Kwenzenjani? Wayaphi umoya oyingcwele? Sikhona simabandla sigqwele. Izwe lonke sikhona. What are we doing? What are we saying? Loyo namhlanje kathi God rise me for this generation. Eish. Mvusele lesi sizukulwane, rise me for this generation. Oh Lord, rise me for this generation. Alabasaya. Elamaya Masai. Rise me for this generation. Eish. Nkosi ngiyenze ngikhohlwe mina lezi zinto zami namaplan ami abese nginaka wena uNkulunkulu onamandla ungisebenzise. Ngingumhlabeleli uNkulunkulu onamandla ngangiloku ngisaba abantu ukuhlabelela ngivuse ngephimbo lami ngingena istradi ngihlabelela abantu baphile. Yebo. Ngiyimotivate uNkulunkulu onamandla ngangisaba amehla abantu ngivuse la ngihamba khona ngomlomo wami uwenza ube bukhali njengenkemba ngiphimisele. Nkulunkulu namhlanje ngipha amandla okunxusa ngithi ngivuka ekuseni nginxusela izwe lakho ngimelane nemimoya. Hey, size Jehova, angisafuni ukuthula, angisafuni ukuhlala. Phakamise ngisize ngenza intando yakho. The world is dying. Help me Lord, help me Jesus, rise me for this generation. Let the Holy Spirit lead me. Ukuze intando yakhe yenzeke emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Mandala bosa ya talibasa. Ngisize Nkosi, ngivuke ngiphakame ngimelane nesitha esimelane nabantwana bakho. Ngihlomise ikhali zikamoya ukuze ngime ngiqine ngikwazi ukuba nesibindi. Hey, umuntu angengalungisiswa ngemisebenzi kepha ngokholwa uyakulungisiswa. Ingakho siyaye sibize sihlala sisenkonzweni kufika umuntu uNkulunkulu amsebenzise sibangala ukuthi kwenze njani kanti inkinga ufike wakholwa. Thina sibe sikhona senza ngokwemsebenzi inkinga ufike wakholwa. Bathi uma bekhuluma nami bathi sesitumela ulindeni approval kabani. Silinde ini izwe libhubha singangena istradi sibumbane ingagcini ku-TikTok kepha sihlangane singene imhluzi siyofika uWitbank makukhonakala sithi uyaphila uJehova sisesekhona. Basho basemhlabeni nabo mabaqala zivuka izimo bakhomenta kuthiwa abantu babulelene bathi kani bapha abakholwayo. Sibone ngazuthi bayasigxeka kanti babuza kahle ngoba lenkathi zifuna laba abakholwayo. Inkathi zifuna laba abasindisiwe, zifuna laba abazana naye abayoya kuye. Moya ngcwele sisize asenzanga kahle asihambanga kahle yebo sisukile baba wethu sithethelela bese uyasiza uyasibise asisazenzeli thina but for this generation. Heavenly Father, rise us for this generation.
abakwazi ukushona kabuhlungu kangaka, alikwazi ilizwe lakho ukuhlupheka kabuhlungu kangaka. Sikhona usibizile, wasinika izipho, wathi siyokusebenzela, kepha namhlanje sithulile. Baba sisize siphakame. Baba sisize. Namhlanje siyavuma. Namhlanje siyavuma. Sekwanele siyababona bayaphela. Whatever gift namhlanje kuwe, vumela umoya oyingcwele uthi inkosi ayisebenze izowenza umehluko. Ribabasa yakhatha ribasa. Ulamanda riyabosa. Sure. Mangawushiya umoya oyingcwele emuva as I'm moving forward. Mangithi ngihambe nalo moya wakho oyingcwele ungihole ngisize. Ubuthatha ubezulu mabungasuki kimi. Help me Lord. Hey. Moya oyingcwele namhlanje akasize sibuye. Ngiwokuqala okhulekayo each and every day ukuthi inkosi ngisize. Liqala ngami lelizwe ukuthi if ever kube ngamukela kusese eli, kube ngayiqala lentando kusese eli, ngabe abantu abaningi basese khona ngabe bazana naye, but because of I was in denial. I was in denial of who I am. Ngiyacabanga ikhona imphefumulo engabuzwa kimi. Ngiyacabanga khona abantu abangenakuphumula abangabizwa kimi. Because I have tried to fit in a world where I don't belong. I have tried to satisfy myself instead ukuthi ngilandele uKristu. Deep down bengazi ukuthi I don't belong in this world. Deep down bekhona into ebengiqhuba each and every day to do the Lord's will, but ngiyi-ignore. Ngithuma ngihlala phasi ngibheka uNkulunkulu athi ngabe sosekudeni, but because of I was in denial. Kwamele kufike la uNkulunkulu alethe izimo ezibuhlungu ezingiphushayo for me to accept who I am. Ngoba khona ezinye izimo esigena ngaphakathi, hayi singena ngoba ziletha uSathane, but uNkulunkulu is now pushing you to your position. We delay umsebenzi kaNkulunkulu, we kill people. Singafuni uku-accept who we are. Singafuni ukwenza intando. Ayimani isuke lento, but into uNkulunkulu ayikhuluma kimi eminyakeni edlule ukuthi ikuphi ofuna ukukwenza. Angizibonakalisanga na, angihambanga nawe na, angikusindisanga na. What did you do? Angivelanga, angikusindisanga, impilo yakho seyiphela. Namhlanje kuyafika ukuthi akakwenzanga nje, but ube nenjongo. If ever I was useless, if ever there was nothing for me to do, ingabe wangiyeka ezinye izimo zangiqeda, but because of ube nenjongo, because of khona into ebefuna ukuyenza ngami, wangisindisa. Today ask yourself ukuthi kuze ngisinde namhlanje ngimile, akangisindiselanga to live comfortable in this world. Akangisindiselanga ukuthi ngizoba igwala, kepha wanginika ubufakazi ukuba ngizoma ngiqine. Haya masayanda libasaya, ngizoma ngiqine ngimelane nezimo zabantwana bakhe. God has raised us to be giant of this world. Singabaphezulu asibona abaphasi, where are we? Bekumele ngabe yithi manje simemezayo sigcwele imigwaqo. Sikhona ezindlini sihlangane ku-TikTok. If you can go outside, angeke uzwe ne-organ ekhalayo, angeke uzwe ne-speaker kushunyayelwa noma kukhulekwa. Sikuphi?
Shoo. Where are we? Shoo. Where are we? Ah, Sikuphi? Iyahamba iyaphela iminyaka. Kwathina sisamthola ukuvuseleleka because imvuselela siyazi. Where are we? Kule nsuku ezibuhlungu ezinzima abantwana bebulala abazali. Where are we as Christian? Sikuphi? What are we saying? Where is the Holy Spirit in us? Ngoba uma lo moya uphila ngaphakathi, awuzuhlala uthula ubukela ilizwe libhubha, kepha uzokuphusha to go and pray. Uzokuphusha to go and preach the word. If you are being led by the Holy Spirit, makwenzeka lezinto, uzokuphusha to do something. Shoo. Uzokupusha to say something to the situation because you have given power to speak. What are we saying? Shoo. What are we doing? Sikhona emhlabeni siyaphila. Moya baba. Nyama yethu sibeke kuqala siyayinakekela. What are we saying? Uthi nina ninamandla. Thola nababuthakathaka bangenawo amandla. Unamandla wena ngoba ukhethiwe wabizwa. Unamandla wena ngoba uhamba noKristu. Abangenawo amandla babuthakathaka ilabo isithe esibabhubhisayo bangamazi ekufanele bathwalwe ngimi nawe. Wasaya khataribo. Sandaria wasita ribasi. Unamandla wena. Unamandla wena, unamandla wena. Okuthwala babuthakathaka bangenawo. Laba amadevil worshipper namhlanje agidele emakhayeni wabo. Laba amadevil worshipper destroy abantwana babo. Wena unamandla wokuphimisela amazwi basinde. Shita ribasaya. Namandla wena. Namandla wena. Baba Gideon. Baba Gideon. Baba Joshua uNkulunkulu abayalile athi qina umisibindi. Le ncwadi yomthetho mayingasuki endebeni zakho zomlomo. Ubekazi uNkulunkulu ukuthi Joshua once le ncwadi uzidla ngayo ubusuku nemini, you will never lose focus. Umoya ongcwele uyohlezi umbeke phambili uyokhona. Sure. Where do we invest our time? Where do we invest our time? It is a pity mvangeli sifika nasenkonzweni sifuna ukuqala sireconnect. Inkinga sekuthena umoya ongcwele sisuka ngasiconnecte naye ekhaya. Sithi masifika sisafuna ukuqala sicharge kanti asisukanga simbethe lento. Sisafuna ukuqalisa siconnecte, sisafuna ukuqalisa sibuza umbuzo ukuthi mara ngabe nguwo lo moya yini athi ngihlale phansi ingathi angizizwa kahle. I don't know the script. Inkinga uconnectanga before. Kuyinkinga ngoba sambulala nangaphakathi emabandleni. Kwenze njani? Kwenze njani? Yabangcwele into kaNkulunkulu ayifihleki. Once wangareacha a position yokuthi ifihleke kuwe, there is something wrong. Uma uNkulunkulu athi phakamisa izwi ukhuleke, ukulahlisa kwakho ukumgodla. Because there is a reason asho njalo. Ayaphi umoya ongcwele? Shonaphi umoya ongcwele? Sivuselele. Rise us for this generation. Asibe yilabo abayohamba ngokungcwele ey'nyathelweni zakho. Asibe yilabo abayogijima ngokukholwa begijimisa izwi isikhathi esisitholayo kube
behlisa. I can assure you today ukuthi uma mina nawe namhlanje singaphakama for this generation unyaka ozayo kuyoba nomehluko omkhulu. I can assure you ukuthi uma mina nawe we could take our position, stand still, there's going to be a big difference. Kukodwa into uNkulunkulu ayilindile ukuthi mina nawe sivume ukuthi inkosi sisebenzise bese sivumela umoya ongcwele asihole bese uNkulunkulu uqhubeka umsebenzi asindise abantu bakhe. Sibabonile abantwana baka-Israyeli bangena ezimeni bangcwele ezinzima, kepha each and every time umholi wayo makaba kuNkulunkulu abanxusela uNkulunkulu bekehlisa abehlisela umusa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasendulo which means akwenza abantwaneni baka-Israyeli today angakwenza ebantwaneni baka-2024. He can do it. Little Bible, he's not a man that should lie. He can do it. Lord, rise us for this generation. Lord, rise us for this generation. Uyazazi uyahlabelela, Lord, rise me. Uyazazi uphiwe ezwini, Lord, rise me. Lord, rise me, whatever is it, rise me to do it. Lord, rise me for this generation. Lord, rise me for this generation. It is our prayer today. Lord, rise me for this generation. Let me be led by the Holy Spirit. Hallelujah. Bayingolengole siyabonga mvangele egameni likaJesu. Sibongile. In Jesus' mighty name.